late. Uzenaso. Can I take order? So funa ukuthi Gino na Rose. kumele ngiyenze lento ne. Ngoba mangayenzi uzophinda futhi. Or even worse, ayenze komunye umuntu. Kahle kahle la ngithi umunye umuntu, ane? So, kumele ngiyenze lento. Kumele ngimkhiphe useswami kulento. Futhi nje ngikhathele izitori zokuthi hey, ngishelelile ngawa, hayi ngisike idlazi bengasho izitsha. Yini phela ngamnceda useswami la mina ngiyi1 ngoba namaphoyisa nawo into yaziyo uvula case after case action dololo. No, enough is enough. Yazi ngabe kambe at least ngabe bathi beyikhona enye indlela. Oh angazi umntana ke phela lo. Ngabe useswa kuzenza same thing nawe ngithi Ngizomkhatha amasente ngomhlise wona. exactly. Let's mali yami ndoda. Before sicabana mina nawe.